Cela sifunde Hebrews 12 kuverse 1. Amen. Siyogcina ku4 bese siyathandaza, bazalwane, sihlukane, continuation yenkonzo yasekuseni. Hebrews 12 verse 1. Ukubekezela ezinhluphekweni. Verse 1. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawofakazi elisihaqileyo, masilahle konke okusindayo nesono esithandelayo kangaka kithi, sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiseleyo, sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Sicela usibongele, bamngabasi. Baba, izwi lakho linamandla, linguwe uqobo. Sibongile nalo, uNkulunkulu wethu ongcwele, nasemini sondle ngalo, usuthise imphefumulo yethu, wenzele udumo lwegama lakho, ngoJesu inkosi yethu, amen. Amen. Ngakho lokhu sinofakazi abasihaqileyo. Amen. Kunabantu, bazalwana, ababheke usuku lokuwa kwakho. Ingakho uma usindisiwe ungaphilela abantu abakuthandayo kuphela, kodwa philela ngisho izitha zakho, okungathi uma kungezwakala ukuthi uwile, zicelebrate, kuqhuma cricket wokuthi usukile enkosini. Sibhekile, bazalwane, sihaqiwe. Ufana nomuntu osestadium edlala ibhola, kukhona abantu ababheke ukuhlulwa kwale club oyidlalelayo. Amen. Kukhona abantu abazo celebrate uma kuwina le club oyidlalelayo. Amen. Nabazojabula uma kuhlulwa le club oyidlalelayo. So ke kufanele wazi ukuthi noma yini oyenzayo ubhekiwe, kunesixuku. Kuyezwakala, bazalwane? Ingakho ngafanele uziphilele wena, kodwa uphilele ngisho izitha zakho ezingajabula ngokuwa kwakho. Amen. Sinesixuku sofakazi, bazalwane. Haleluya. Kukhona abasendulele asebesezulwini. Amen. Ngiyakholwa ukuthi banayo lento yokuthi abagijime ngokubekezela baze bazofika kule ndawo esikuyo. Amen. Ingakho noMoya oNgcwele uyabubula ngaphakathi kithi. Haleluya. Ngoba sinesixuku, bazalwane, esisibhekile. Amen. So ke lithi izwi likaNkuluNkulu, asilahle umthwalo osindayo kanye nesono esithandela kangaka. Abanye, bazalwane, balahla izono, kodwa imthwalo abayilahli. Glory to Jesus. Lithi izwi likaNkuluNkulu, sigijime simbhekile uJesu ongumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Enhlizweni yami, bazalwane, ngiyengamangala indlela uMoya oNgcwele akhulume ngayo ekuseni, ngoba uMoya oNgcwele uyakhuluma uthi abazalwane kulesi sikhathi they are so discouraged. Kuyezwakala, bazalwane? Angithi ivese lishilo izwi ukuthi ngokwanda kobubi kophola uthando kwabaningi. Abaningi, bazalwane, baphelelwe uthando lokumkhonza uThixo, kanti bekuyisikhathi sokuthi sisondele kakhulu kuye, ngoba izwi akukho elingasitshelanga kona. Kuyezwakala, bazalwane? Abanye bahlukene nesono, kodwa bathwele imithwalo. Amen. Uzathi umyeni wami ngelinye ilanga, kufana nomuntu uthola ukuthi uthwele isaka, uyasindwa, kufike imoto. Imeduze kwakhe ithi ngiyabona ukuthi uyasindwa, gibela la emotweni. Uzama ukumphumuza kodwa uthola ukuthi esephakathi emotweni ubhizi uthwele. Kuyezwakala bazalwane, esesekuphumuleni kodwa usathwele. Banjalo abazalwane, bazalwane, sikuKristu kodwa sithwele. Kanti uthe phoselani kimi zonke izinkathazo zenu ngoba ngiyanikhathalela. Glory to Jesus. Abanye bathandelwe. Kuyezwakala bazalwane, isono uthi noma usufikile kuKristu la izinto zilunga khona, kodwa uthola ukuthi lo mzalwane uthandelwe isono. Kunezinto akhonza nazo, kunezinto angahlukani nazo, nazo ziyamtshela zithi vutha uqede uzongifica ngikulindile ekhaya. Kuyezwakala bazalwane, akugijimeki uthwele imthwalo, akugijimeki uthandelwe, ngoba uthi uyagijima lento ikubuyisele emuva. Kuyezwakala bazalwane, sisize Somandla ngoba sibizela ukugijima. Asikwazi ukugijima sithwele imithwalo. Asikwazi bazalwane ukugijima sithandelwe. Kade kune marathon. Amen. Akekho umuntu obengavunyelwa ukuthi agijime kwi-marathon ethwele. Kuyezwakala bazalwane, ngisho ingubo abazigqokayo, bagqoka ingubo ezikulungele ukuthi bagijime bangasindwa izinto abayigqokile. Ngeke umbone umuntu egijima kwi-marathon efaka ibhluku elide, ngeke umbone efake ijazi elide, ijacket enkulu engaka, ngoba kufanele babelula. Kuyezwakala bazalwane, kuze bagijime leli banga balibekelweyo. Siyagijima bazalwane, siphuma emhlabeni sibheke ezulwini. Kuyezwakala, lahla imithwalo esindayo. Glory to Jesus. Nesono esithandela kangaka, qashula. Glory to Jesus. Angeke ukhonze kahle kanti unezinto. Kuyezwakala bazalwane, uSathane ulokhu enkonkozela njengoLabani owalandela uJakobe, kanti umkaJakobe uthatha izithixo zikayise. Wezwa uLabani after 3 days ukuthi uhambile uJakobe, kodwa into eyamnyakazisa ukuthi uhambe nezithixo zakhe. Wamlandela bazalwane. Uyabona ukuthi wayengekho prepared to give up. Wamlandela waze wamfica. Uthi lokhu usulangazelele nokulangazelela indlu kayihlo, pho uhambelani nento zami? Kuyezwakala bazalwane, ayikho into ebuhlungu njengokuthi ukhonza uThixo kodwa uSathane kulokho enkonkozela ethi wena unento zami. Kuyezwakala bazalwane, uma i-boyfriend uyala kuzibona ukuthi uhlukene ngempela nayo, thatha amasakana uthi hamba namasakana akho. Kodwa uma uthi uyalile, i-boyfriend iyabona wenza iwashing, uhenge amasokisi ayo, iyabona ukuthi ngisenendlela la, ake ngiyofuna i-love back. Kuyezwakala bazalwane, kunabantu abalandelwa isitha kanti silandela into zabo sazo. Kuyezwakala bazalwane, lahla noma abazalwane ababona awenzela abazalwane, wenzela ugijima ulula. Haleluya, haleluya, haleluya. Sigijime. Glory to Jesus. Singabona umzalwane ulokhu ekhubeka kancane kanti kunesono esithandelayo. Glory to Jesus. Uthi uLabani lokhu sulangazelele nokulangazelela indlu kayihlo, webeleni into zami, uhambelani nezinto zami. Kuyezwakala bazalwane? 2026 kudingeka abazalwane abangeke babe namahloni ukuthi ngingcwele. Niyangizwa bazalwane? Hayi ngoba ukwazi ukwenza, kodwa ngoba le property enguwe kuhlezi umnikazi wayo umvulele wonke amakamelo. Kuyezwakala bazalwane? Sinabantu abakhonza uThixo ngobuqili, ucabanga ukuthi wenzela abazalwane kanti konke okwenzayo uzenzela wena. Kuyezwakala bazalwane? And lize lithi izwi likaNkuluNkulu, sinalento yokuthi uJehova uyabaza abangabakhe. Kuyezwakala bazalwane? Umyeni amakhulume ngomakoti, akhulume nangempelesi ukuthi uma umakoti enza step, nezitromisi zenza istep. Kuyezwakala bazalwane? Omakoti bomdlalo, amen, bayaphelezela uma sekungena kwi-honeymoon, bona ngeke bangene. Kuyezwakala bazalwane? Soke sidinga abantu bazalwane abazoba serious ngenguna phakade labo. Glory to Jesus. Uthi uJesu, ngizile egameni lami, aningamukelanga, kodwa uyeza lo ozayo emva kwami. Kuyezwakala bazalwane? Uthi anginanto iyakhe la kimi. Ayikho into emnandi njengokuthi uma uphakamisa izandla uthi ungcwele Jehova Sebaot, kufakaza izulu ukuthi ungcwele. Kuyezwakala bazalwane? Haleluya, haleluya, haleluya! Umthandazo walokho ukuthi uvakashele ebukhoneni bakhe, ungene kwishawa yegazi, uthi baba ngikhulumanga kahle, baba ngenzanga kahle. Kuyezwakala? uNkulunkulu bazalwane uyakuhlambulula ngegazi lakhe. Glory to Jesus. Ayikho into ebuhlungu njengokhonza kunezinto ezinkonkozelayo, uthi anginanto iyakhe la kimi. Kuyezwakala bazalwane? Akukho ngisho iphini kaSathane, akukho ngisho isipeletu sikaSathane. Silahle umthwalo osindayo. Ziyalahlwa bazalwane izinto. Glory to Jesus. Ngithi ziyalahlwa izinto ezimdabukisayo uMoya oyiNgcwele. Angithi kufana nokuthi abantu benze izinto eziwrong, ukuthi hayibo, umzalwane akayenzi into enje, athi mina uMoya oNgcwele kumina akasho lutho, vese you are disconnected. Kuyezwakala bazalwane? Ngoba abantu abangakholwa bangamaphoyisa abekwe uThixo bazalwane, yibona abakubuzayo ukuthi hawu, angithi wena umzalwane, kanti umzalwane uyagqoka yini kanje? Kuyezwakala bazalwane? Ngoba yonke into, noma ukhuluma, noma ugqoka, noma ukwenzani bazalwane, akufakazela ukuthi singabantwana basembusweni. Yezwakala bazalwane? Athi umuntu, hayi mina uMoya oyiNgcwele akasho lutho kumina, akangisoli. Uyamazi? Uyazana naye? Amen. Baze bathi abantu uma kuthiwa ukukholwa kunje, ngilunge, ngiright, nginje. Kuyezwakala, bazalwane, ngoba kufanele siphile into eyehlula onembeza babantu. Amen. Bayivume lento yakho bengayifuni, bathi kodwa ikhona lento. Basho sebebodwa, bazalwane, ngoba impilo yakho iyabadla. Usagqoka, usathenga nje esitolo, uMoya oNgcwele akutshele ukuthi le ayingikhazimulisi. Kuyezwakala, bazalwane, ngoba konke sikwenzayo sikwenzela udumo lwakhe. Simela umbuso wasezulwini emhlabeni. Kunezinto noma zikufanele, zikulungele, kodwa zikufanele as iambassador yasezulwini. Kuyezwakala, bazalwane? Kuthiwa lokhu nigqilaza abantu kule nkonzo zenu, umuntu akagqoke noma angagqoka kanjani, uNkulunkulu ubona inhliziyo. Ivangeli lamanga, ngoba lithi izwi likaNkulunkulu, umdumiseni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Kuyezwakala, bazalwane? Basho bebodwa bethi eyinhle lentombazana, kodwa indlela egqoka ngayo ihloniphekile. Kuyezwakala, bazalwane? Shumayela uthule, ungashongo lutho. Sisize, Somandla, ngoba kwalento eyenziwa abazalwane, bayaphuma, bayangena, awazi ukuthi yini laba ayifunayo. Uyogijima, uyoze ufike phi? Uyaphuma, uyangena njengamafinyila omntwana. Yini le oyifunayo? Glory to Jesus. Hayi, baqinisa kakhulu. Hallelujah. Kodwa abantu, bazalwane, abazoma kulesi sikhathi bamele uKristu, baze ngisho nembeza babantu abangakholwa bathi khona lento yokukholwa. Ah, Nkosi yami, kanti yini lengayithola? Eh, Nkosi yami. Wow, hallelujah. Eyenza, bazalwane, kungagcini ngokuthi kube yimi engibambe yona, kodwa ngizwe ukuthi ngibambile. Glory to Jesus. Mina ngisho uhlobo oluthi noma selifuna ukuwa, kodwa kutholakala ukuthi akuwekeki, libanjiwe isandla esinamandla, isandla senkosi yezulu. Ngoba bangakusaba abantu, singakusaba thina ukukutshela, kodwa uMoya oNgcwele akakwesabi, uzokutshela into okuyiyo. He's a wonderful counselor. Glory to Jesus. Thiwa nabantu mabasazi ukuthi singabaphathi bemfihlakalo. Kuyezwakala, bazalwane? Uthi usugqokile, ey, bathi waze wahlonipheka. Awukho gorgeous, but you are glorious. Hallelujah. Athi umyeni wami ajabule umuntu kuthiwa you are sexy, athi ngiyabonga. Ubonga ukuthini? Ngoba bakutshela ukuthi uhamba uvusa izinto zabantu ezilele. Akuvela uhlobo, bazalwane, oluzothi lalukhona ekhaya, isemsebenzini. Glory to Jesus. Bathi sebebodwa bethi kodwa siyalwa nalento, kodwa ikhona ngempela, siyibona kulomntwana. The true gospel of Jesus elikusebenza ngaphakathi kuyophumela ngaphandle. Kungifanele konke kodwa kungilungeli konke. Kuyezwakala bazalwane. Manje lento yakho enomthungo enomqhewo osuka la uyoshaya ezansi. Uma seweqa lapha emarobhothini usulokhu uyibamba. Amen. Usale kahle yimo wakho. Nanti ikheli ngenhla. Hallelujah. Lithi izwi likaThixo. Eh Nkosi bazalwane abubuye umngcwele ebandleni. Glory to Jesus. Ngithi abubuye ubungcwele ebandleni. Hallelujah. Hallelujah. Asho umuntu ngenkani yakhe athi noma ngathini ngiyamuzwa nyakho noma ngeke ngeke mina ngishintshe. Kuyezwakala bazalwane. So ke leyo nto ibuza iconnection yakho phakathi kwakho noMoya Ingcwele, ngoba ezinye izinto zize zikhulunywe epulpit ngenxa yokuthi uhlulekile ukulalela uMoya Ingcwele ekhuluma nawe. Amen. Sigijime. Kuyezwakala bazalwane ngokubekezela. Akubekezelwa zingekho izinto ezibekezelisayo. Kuyezwakala bazalwane, ubekezela ngoba ikhona lento elwayo ethi give up kodwa ube nento haleluya yokuthi angeke ngigive up. Wa haleluya, igoli yami kuyoyishaya intambo. Bekezele. Umuntu obekezelayo umuntu bazalwane ophambana neforce embuyisele emuva kodwa phikelele ngoba ikhona lento efikiswe kuye engakafiki kuyo, so kuyona emphushayo ngoba ikhona into ayibonile. Ngaphiki nabantu abangabonanga lutho. Kuyezwakala bazalwane. Uhletshwe umzalwane usushiya inkonzo. Athi umyeni nami uyofika lapho inhlebi ziwu10 sezikulindile. Kuyezwakala bazalwane, ngoba uyakhiwa ngalaba abahlebayo kuze ukwazi ukusiza abanye abahlebayo. And into emnandi bazalwane, umnyango uvuliwe. Kuyezwakala bazalwane. Uyakwazi njengendodana olahleko okhulumela umyeni wami, Moya Ingcwele ngomyeni wami, wathi indodana yolahleko yathi ngizobuyela ekhaya. Kuyezwakala bazalwane. Ongabuyeli ekhaya wayevese engayitholanga, kodwa wayithola. Owayithola bazalwane kuthi sekugcwele utshwala la etavern, muzo sethi asibusise. Niyangizwa bazalwane, ngoba lento imbewu engagugiyo noma ungayithela ngotshwala iqubuka otshwaleni. Kuyezwakala bazalwane. Asho edakiwe athi mina sindisiwe mina futhi mina ngizonishiya la, ngoba ikhona into ethi buyele ekhaya. Yezwakala bazalwane. Ongayitholanga ijuba elakhishwa uNoah, I mean igwababa. Igwababa vese lithanda izinto ezibolile, lathi uma lifika lapho lathi ngifike ekhaya. Kuyezwakala bazalwane. Kodwa wakhipha ijuba, kuthiwa alitholanga. Anginikanga ngisho indawo yokubeka unyawo. Lwadecide ukuthi ngibuyele emkhunjini uma wayithola. Ngithi uma wayithola, hlala ubhala u4 njengevili, ngoba ngeke ulunge ndawo, ngoba lento injengesilonde esingapholi. Kuyezwakala, bazalwane? Athe sekugonile umfana, kubona ukhala inyembezi. "Ukhalelani, sweetheart? Ngoba ngikwenzela into." Athi, "Awu understand, kukhona into eyenzeka empilweni yami manje, ithi angibuyele ekhaya." Sisize, Somandla. Haleluya! Bayeza, bazalwane, abathola into ngoba bagijima kangaka, bathi ngifuna la kungekho strict khona. Kuyezwakala, bazalwane? Bazobona lokungabi strict khona, ukuthi uma kuthi hamba ngekhanda, hamba ngekhanda, imlenze ibheke phezulu. Owathola into, bazalwane, izofika imini yokuthi angibelongi la. Kuyezwakala, bazalwane? Angibelongi la, ngoba ikhona into ayithola. Kanti yini lengayithola? Eh, Nkosi yami, that's why ngilithanda leli culo, ngoba livese lisho into esenhlizweni yami ukuthi kanti yini le mina engayithola. Kuyezwakala, bazalwane? Sizothandaza, silahle umthwalo osindayo nesono esithandela kangaka, ulwe nalento. Kuyezwakala? Ngisho lento ekwenza unethezeke, ube wazi ukuthi ibandla lihlangene, kuyakhonzwa. Niyangizwa, bazalwane? Awukwazi ukuthi ungahlala ekhaya esikhathini esibi kanje. Umyeni wami, bazalwane, bengikhumbula into athi yashoba amashicila eHammersdale, ethi njengoba abantu bala bengaphuma ukuza emvuselelweni, kukhona izinto ezobaphoqa, ezizobakhipha endlini. Nangempela lwafika udlame, kwashimizi. Niyangizwa, bazalwane? Isikhathi esiphila kanje, esiphila kuso, siyakubuza ukuthi ungahlala unethezeke isimo sinje, ungaphola esikhathini esinje. Kuyezwakala, bazalwane? Ngoba kunezinto, amakokoroshe owabona egijima esitofini. Why? Ngoba isitofu siyabanda, kodwa once sa-ona, kuyezwakala, bazalwane, uzowabona amakokoroshe ephithizele, ebaleka. Kunezinto ezizokuhambela, ezizokubamba ngenxa yokuthi upholile. Azizuxoshwa. Niyangizwa, bazalwane, ukuthi you are too holy kuphela, kodwa uyaquqela yini endlini kaJehova? Uhlala usemlilweni. Asikwazi isikhuni ukuvutha sisodwa. Niyangizwa, bazalwane? Ingakho uThixo ethi ningakuyeka ukuhlangana njengomkhuba wabanye. Namhlanje uyazizwa upholile, sontolism. You can't ukhonze wena ngesonto, Sunday usuyasonta. Kuyezwakala, bazalwane? Kanti abazalwane babehlangana njalo. You can't survive uyisikhuni esivutha sodwa. Angithi abantu banobhazabhaza bama TV, kodwa bayaya estadium. Niyangizwa, bazalwane? Ngoba kukhona into ongeke uyithole ibhola ulibukela usekhaya ku TV. Ikhona lento. Ekuhlanganeni. Usikhohlwe nokuthi udokotela noma uprofessor umbone esedwebe ngisho umkhaba. Kuyezwakala bazalwane ngoba in his presence there is fullness of joy. Hlale kumthandazo wami ukuthi inkosi ngingapheleli uthando lokukhonza. Kuyezwakala bazalwane ngoba iyobe ikhona into eshoyo ukuthi khona into engasahambi kahle. Bayakhonza bazalwane bangena ezulwini liyehla izulu wena umqwayiba. Amen. Abazalwane ba weak. Kezwakala bazalwane bayathunukala. Athi umyeni wami ungathi nje nodwayi. Othi nje usaphakamisa induku. Ivesi ikhala ithi kodwa uzongishaya phi senginje. Thuma imvuselelo. Thuma imvuselelo kimi inkosi. Glory to Jesus. Nawe ukhuluma iqiniso wawungenje. Ukulahlile ukukholwa. Kokuqala. Glory to Jesus. Akukho bazalwane ukubekezela kanti ayikho into emelene nawe. Kodwa iforce yokuthanda uThixo ibe stronger than lento ethi buyele emuva. Yezwakala bazalwane kube mnandi uma uye endlini kaJehova. Uthi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova inyawo zami zasezime emasangweni akho Jerusalem ngingakasuki ekhaya kodwa inhliziyo yami isisemasangweni. Lithi izwi njengendluzele yomela amanzi kanjalo umphefumulo wami womele wena. Kuthiwa inyamazane uma ijahwa isilwane esinengozi into eyijahayo ukuthi ifikela kukhona khona amanzi ngoba once iyafika emthonjeni noma emfuleni wo haleluya number 1 kuthiwa umike yaphuza kubuya amandla ogijima besephelile number 2 kuthiwa kuvese lezilwane ezimbi ezilandela lenyamazana zidukelwe umkhondo zingabe zisalizwa iphunga. Yezwakala bazalwane. Yes kunjalo. Kube nezinto. Kuyezwakala. uSathane abesathi kuphelile ngawe waze wasayina ukuthi it's over with you. Kodwa unethu ufike endlini kaJehova uzwe ukuthi iyabuya into yami abuye amandla ami. Kuyezwakala bazalwane. Number 2 kunezinto ezisuke zikulandela zithi siyaqeda ngempilo yakhe. Glory to Jesus. Kodwa ufike ebukhoneni bukaThixo hlangane nabangcwele bephakamisa izandla bedumisa uSathana vese aduke lo mkhondo. Sisize Somandla. Oh haleluya. Sigijime. Ngiyezwakala bazalwane. Simbhekile uJesu umqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Hayi simndwazele, simbhekile. Khona umehluko phakathi kokubheka into nokundwazela. Ungacabanga ukuthi lento ayindwazele, ucabanga ukuthi uyayibona kanti undwazile nje esikhaleni. Ungathi ungaze ufike uthi kuyezwakala bazalwane. So kalishizwi ukuthi sigijime simndwazele. Sigijime simbhekile. Ngezwakala bazalwane, ngoba lapha ekumbhekeni ikhona amandla awareleasayo. Kuyezwakala bazalwane, kuze kusho nabangani bakhe abathi awo sasithi uthe usuyekile yini, usuyekile nje lento yokukholwa, uthi angikwazi. Kuyezwakala bazalwane, ngoba akuwena obambe yona, iyona ebambe wena. Umbhekile noma sekuphela amandla. Kuyezwakala bazalwane, kodwa unethu ubheke kuye abuye amandla, ube nento yokuthi ngilindelwe ekhaya, ngoba yikho into ebuhlungu njengokuthi ukhonza uThixo uwele sonweni. Kuyezwakala bazalwane, kanti sekusele one week ukuthi uhambe. Lokhu okwenze ekugcineni kucisha yonke leyaminyaka ukhonza uThixo ngokwethembeka. So sidinga abantu abazothi Thixo shayelela isipikili ngibe umkhovu walento. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngizwa ukuthi akukho la ngifitha khona, akukho la ngiyobhilonga khona ngaphandle kwaseJeswini. Owayithola abazalwane, I can imagine kuthiwa ngisakhona ukuthi ngingenze njani, ngingenze njani bazalwane, ngingenze njani? And ngamtshela uThixo ngisindiswa, ngathi Nkosi, uma ubona ukuthi kuyoba nesikhathi la ngiyosuka kuwe, ngiyocela ungithathe kungakafiki, ngoba I cannot afford ukulahlekelwa yizulu. Kuyezwakala bazalwane, abantu baze basuke enkosini ngenxa yezinhlupho zesikhashana, bamlahla uJesu, bayoguqa kuma altars obumnyama, benza icovenant nesihogo. Kuyezwakala bazalwane, abanye bayafuna ukuphuma, akusaphumeki ngenxa yama covenant abangena kuwo. Kanti lolu sizi olululana olungolomzuzwana luyasebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo engunaphakade. Yezwakala bazalwane, haleluya. Uma usenkosini, you don't take things for granted, you appreciate izinto uThixo akwenzela zona, ngoba uyazi ukuthi ungilandephi. Lezi zinto nje bazalwane enisenzela zona abantwana bethu, we appreciate God. Sidlula ngisho kunina sikhala inyembezi siye enkosini. Kuyezwakala bazalwane. Kade sisho sinothethe sithi asinayo excuse. EGoli bazalwane basinikeze izinto ze luggage, sathi sinodedi, God is confirming ukuthi akuhlalwa, kuyasetshenzwa. Kuyezwakala bazalwane, asinayi excuse. We've sacrificed lesi sikhathi bazalwane, sinento yokuthi alakheke ibandla. Asibizelwanga bazalwane ukuhlala. Kuyezwakala bazalwane, sithi sihlezi nomyeni wami sizizwe izimvu zikhala njengezimvu ezingenamelusi, sizwe ukuthi sinecala. Asibona abase CKC kuphela. UThixo athi umyeni wami wakhuluma nami wathi ibandla ozoliqala iSpringboard, i-airport enizosukela kuyo nilandele kuyo, kodwa nibizela umhlaba. Nakho kwi-birthday kadaddy bazalwane, nasithengela ama-gadgets asezingeni nakweyami birthday. Kuyezwakala. Sathi hayi myeni wami kuyasetshenzwa ke manje. Kuyezwakala bazalwane. Kuyasetshenzwa. Asinayo excuse. Ngoba akuyona indawo yokuvakasha la enkosini. Sihlezi. Niyangizwa bazalwane? Our souls are sold out to Jesus. Ayikho enye impilo engcono kunalempilo. Yikho sesisodwa sithi baba busisa abantwana osiphe bona. Wena osebenza ngabo. Kuyezwakala bazalwane. Hey my God. So may God bless you. Enhliziyo kaNkuluNkulu ayibeke kini. Haleluya. Lithi izwi likaNkuluNkulu asibalingise labo abathi ngokukholwa nokubekezela badla ifa lesethembiso. Kuyezwakala bazalwane. Kusho ukuthi ngamanye amazwi babekezela badla ngefork and knife. Amen. Izethembiso ngokubekezela. Oh haleluya ngokukholwa nangokubekezela. Ifaith bazalwane intambo obamba ngayo sezikhona izinto ezithi buka isimo kodwa ubambelele ngalentambo yokukholwa ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu wezwi lakhe akawaqamba amanga izethembiso zakhe zinguyebo zingu-amen uzifunge yena ezwini lakhe ngoba engekho omkhulu kunaye angamfunga ukholwe ingqondo yakho isilwa nayo ingasekho into la kuwe emi nawe kodwa ubambelele ngalentambo yokukholwa nokubekezela. Niyangizwa bazalwane? Ukumbona umuntu egijima kwimarathon abanye basuke kungasagijimeki amandla esephelile kodwa ubabone behamba unento ukuthi angibuyele eceleni kuyezwakala ngoba angizange ngisuke la ngisuke khona ngathi ngiyophelela endleleni idestiny yami uma ngisuka eMaritzburg ngiyofika eThekwini where my destiny is. Ahambe umuntu esebanjwa amajaqamba abanye ubabone sebegijima behamba ngamadolo ngoba unento yokuthi I will never give up. Sidinga uhlobo olunjalo bazalwane oluzothi I will never give up. Hallelujah. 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 Hebrews 6 ku verse 12. KuMatthew 24 verse 12. Amen. Lithi izwi ngenxa yokwanda kobubi kophola uthando kwabaningi. Ingagcwaliseki leyo nto ngawe. Kuyezwakala bazalwane ukuthi ngenxa yezinto ezenzakalayo emhlabeni upholelwe luthando. Fanele kube umthandazo wakho ukuthi thuma imvuselelo kimi Nkosi. Kuyezwakala bazalwane. Hallelujah. Uma sifunda Corinthians chapter 2 Corinthians chapter 13 verse 5 to examine yourself to see whether you are in the faith. Kuyezwakala bazalwane. Zihlole. Kuyezwakala bazalwane ukuthi usekukho yini ukukholwa ukuthi ngesikhathi sokusindiswa kwami nganginje. Amen. Lithi izwi likaNkuluNkulu kumaHubo 34 verse 5 babheka phezulu ubuso babo bakhanya. Abasoze bajabha. Khona amandla ekumbhekeni. Kuyezwakala bazalwane. Sigijime simbhekile. Ungavumi izinto zikudistracte, ubuke emaceleni. Gijima umbhekile. Ngifuna sithandaze. Kubheka kuye kusho fixing your faith on Christ. Ube stubborn. Niyangizwa bazalwane, umtshela uSathane empondweni zamehlo. Uthi lalela Sathane, noma ungenze nje ungenzani, noma ungaphithizeli empilweni, uphithizelise empilweni yami, kodwa mehlama ngeke ngiwasuse kuKristu. Kuyezwakala bazalwane. Ngoba once waqalaza emaceleni khona izinto ezizokonakala, kodwa wafixa amehlo akhe kuye, uthola amandla amasha. Kube nento ukuthi bengithi angiye enkonzweni, zingishayile izinto, kodwa siyokubona ungena ungagamanga ngisho ekhanda, ngoba kunento ethi endlini kaJehova yila kuphilwa khona. Uthi noma ngafika sekuthiwa amen uma nje ngingenile. Glory to Jesus. Angeke umenze lutho umuntu owathola into. Oh hallelujah. Ngoba noma uSathana angamrobha athe seguqile kulama altars awayalelwe yigenge emsebenzini ukuthi mina izinto zingilungele khona, kodwa uyothi uyangena, iyothi iyangena inyanga usuguqile, ithi hey, phuma phuma phuma, uzolimaza into zami ngoba ufani nabanye abantu. Kuyezwakala bazalwane, ikhona lento noma ungayingabaza kodwa ikhona. Glory to Jesus. Mina ngifuna ukukutshela in black and white, noma ungangangizwa namhlanje kodwa uyongizwa ngelinye ilanga, ukuthi ngeke ufithe ndawo. Glory to Jesus. Uyobuya njengesijingi, njengenkukhu kade icwile esijingini, ubuye. Glory to Jesus. Khumbula omunye 3:30 bazalwane, ngiyabonga ukuthi igama lakhe angisalazi vese. Wahamba bazalwane, wayishiya inkonzo, kodwa wabuya icathulo sengathi umuntu wesilisa seziqhwaqhwaza ongathi ugqoka ama-crocs, ngoba wahamba ngoba ethi izinto ziyofike zimlungele lapha, kanti kuzolahleka yonke into abenayo. You can't boast ngezinto zasemhlabeni, ngoba ungaba nazo namhlanje, kusasa uvuka ungenalutho, ngoba abanye basondezwa yinhlupheko enkosini, kanti nezibusiso fanele zikusondeze. Glory to Jesus. Wow, hallelujah. Uxoxela omlu, uthi ngahamba ngaya kwenye indawo la kuthiwa abantu basizakala khona. Uyabona, unenhliziyo esilimele, umgodi ongagcwali, noma unakho kuyakhalakathela, ufuna oku kuyakhalakathela. Uthi wathengena kuleyo ndawo, yathi lo baba lo, wathi hey wena ukhonza kamahlaba. Akamazi bazalwane, indawo ekude nayofuna usizo njengabanye. Ukhonza kamahlaba, hamba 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 uye kumahlaba akuthandazele, uzophuphisa izinto zami. Niyangizwa bazalwane? Siyaziwa singabazalwane ngisho emandleni obumnyama. Lento engiyishoyo, ngikhuluma iqiniso ngikuKristu. Wabuya abazalwane ehamba icathulo zithofozela, kodwa wabuya icathulo seyibanga umsindo ongathi ugqoka ama high heel ewumuntu wesilisa. Haleluya! Ngoba uyakwazi ukuyoyidayisa emadimonini kanti ubusuku i-verge of your breakthrough. Hlala! Bakhuluma bakhulumayo, hlala! Bathi uphi uNkulunkulu wakhe uma kunje, hlala! Haleluya! Ube njengentaba seSiyoni engenakuzanyazanyiswa, ngoba sikaJehova isibusiso siyacebisa, asenezela usizi. Sathane bazalwana kanayo imesi, noma ngakunikeza imillion every day, uvuke kugcwele imillion esuitcasini, kodwa leso akusona isibusiso. Leyo ngcebo ihamba nosizi, kanti esikaJehova isibusiso siyacebisa, asenezeli usizi. Oh haleluya, haleluya! Abahleka abahlekayo bathi uphi uNkulunkulu wakho? Uthi ngizohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku. Haleluya! Sesiyathandaza bazalwane, kunamandla kumbhekeni noma bese kuphela amandla, kodwa wambheka uJesu kuvuka amandla. Kuyezwakala bazalwane, kuvuka amandla, kube nento ethi I cannot afford ukulahlekelwa ingunaphakade. Sengihambe kangaka noThixo, kodwa ekugcineni bese ngiyalahlwa. Haleluya! Noma ngiyahlushwa kungokomzuzwana, glory to Jesus, kodwa ngelinye ilanga ngizofika emzini omuhle hle, emzini okhanyayo, ayibalwe iminyaka nobusuku kabukho khona. Siyobe singawudingi ugesi ngoba uJesu uyobelilanga lokulunga. Amasanga khona wavalwa ubusuku nemini ngoba zikho igebengu khona. Matthew 14 verse 29. UJesu bazalwane uhamba phezulu kolwandle, abafundi bayethuka. Ngezwakala bazalwane, athi uPeter, uma kunguwe Nkosi, yisho ngise. Wathi uJesu, come. Lento yavese yamnikeza istrength negrace yokuthi akwazi ukwenza into angayazi. Akakaze ambone umuntu ehamba phezu kwamanzi, kodwa uhamba phezu kweplangwe eliyizwi elithe come. Glory to Jesus. Wahamba bazalwane, kwethuka amanzi ukuthi kwenze njani. uJesu senenyawo eziwu4 manini. Kuyezwakala bazalwane, ngoba ngalesikhathi ebheka uJesu udonsa lo gesi wamandla enza ukuthi imvele ethobela uJesu naye imthobele njengalokho ithobela uJesu, ngoba uconnectile. Kodwa kwanede kwavuka umoya, wenza imistake. Yokususa amehlo kuJesu abheke amanzi. Amanzi athi awu sesiyezwa ke manje, kanti lezi ezinye inyawo ezomuntu. Akekho umuntu owake wahamba phezu kwethu, siyamcwilisa. Niyangizwa bazalwane? Khona izinto ezonakalayo once wa disconnecta kuJesu, ebezikuhlonipha zikulalela ngenxa yokuthi uconnecte kuye, kodwa umuke wasusa amehlo kuye, uzwe ukuthi uyabo manje ongathi kuvulelwe sonke isihogo. Kodwa wanede wakhala uPeter, uJesu wambamba ngesandla. Niyangizwa bazalwane? Ungafeli emabhentshini, ungafeli ezihlalweni, kanti uyezwa ukuthi uyacwila. Khala kuJesu, uready ukukubamba ngesandla. Abantwana bakaIsrael ku Numbers 21 bakhononda, badelela uNkulunkulu, badelela ngisho uMose, banga appreciate ngisho ukudla lokhu uNkulunkulu abanikeza kona. Waqhamuka izinyoka from nowhere ezinesihlungu, zabaluma, bakhala sebeyibona imistake abayenzile ukudelela uNkulunkulu nokudelela uMose. uNkulunkulu bazalwane wathi kuMose, akuzusiza ukukhala kwabo, ziyaqhubeka ziyabaluma bazalwane. Wathi yakhe inyoka yethusi, wathi uyixhome lapha ya, ngoba ukulwa nazo ziningi too much, futhi they are powerful than them. Wathi yakhe inyoka yethusi, uyixhome lapha ya. Eh Nkosi yami, njengoJesu bazalwane eyihlazo, elenge esiphambanweni, enqunu. Inkosi yami yayingenacala, kodwa yenziwa isono ngenxa yakho ukuze usindiswe. Ingakho umhlabeleli ethi, "Mr Painter," usho kumdwebi, uhlekisa ngenkosi yami yini? Why uyidwebe iyinhle kangaka, negazi liconsa kamnandi, wayenga nje nesiphambanweni? Tshebe yakhe yayihlusuliwe, ubuso bakhe budeformed, ikhala lingekho endaweni, enqunu bazalwane. Umdali wezulu nomhlaba athi umyenami, njengoba kunalento abamgqokise yona, bayahloniphisa, waye naked. Hallelujah. Wathi ozoyibheka lenyoka yethusi, wathi kuzosha upoison. Glory to Jesus. Akusiza ukukhala, ngeke kuyisolve inkinga, kodwa into ezosolve inkinga into yokubheka kuze kushe lo poison. Glory to Jesus. Bazalwane, siwasusile iningi lethu amehlo kuKristu, kodwa namhlanje asiphinde singene kwi-covenant. Fix your eyes on Jesus. Uyaqwila, ziyakudla izinto, upoison, ungabaza amandla obuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Ikhona yini enye into engcono ngaphandle kukaKristu? Kusuka amehlo namhlanje uyamgabaza, kodwa kubuya amandla, ngoba akekho ofana naye. Singasuka kuye sithi siyaphi, ngoba amazwi akuphila kuphakade kuwe. Awukhuluma iqiniso enhliziyweni, uthi baba ungilumile upoison wenyoka, akusahambeki, kodwa buya amandla ami. Nangu Jesu, ngithi nangu Jesu, ngithi nangu Jesu, akaguquki, kuyizolo, kuye namhlanje, kuye naphakade. Ngifuna abantu abathi buya amandla ami, sengifana nomuntu uphaqa into yami, ngiyayizwa ilahlekile, buya amandla ami. Nangu Jesu, ngithi nangu Jesu, nangu Jesu. Kule nkinga obhekene nazo ayikho isolution kwenye indawo, kodwa bheka inyoka yethusi. Oh haleluya, inyoka edla ezinye inyoka. Cela bathi Nkosi, I reconnect. God bless you, my daughter. Ooh. Ooh. Eh, Nkosi yami, buyisa amandla ami, buyisa ugcobo lwami. Oh haleluya, buyisa intokozo yensindiso yami, ungakamuki umoya wakho ingcwele. Oh Lord, I need your touch. Jesu linde wena, ubevese kulindile, ihlangene endaweni yokuhlangana. Cela umyeni wami eze ngaphambili. Nkosi Jesu, haleluya, haleluya. Hey. Jesus. Ah, Moya ingcwele, Moya ingcwele, Moya ingcwele, Moya ingcwele. Akube lona lowo asikhalele kuJehova. Akube lona lowo athi khulume kahle ngizwa. Akube lona lowo athi Moya ingcwele, Moya ingcwele ngisize. Amehlo ami abuyele kumqalisi nomphelelisi wokholo. Amehlo ami ambheke loyo ubuso bami bukhanye. Hey! Jesus! Hey! Laro shakala rabasanda. Wakhala uPetro, uJesu elula isandla sakhe. Wamrestora. Bahamba bobabili phezu kwamanzi. Isandla sikaJesu sibambe isandla sikaPetro. Khala namhlanje njengoPetro. Isandla sikaJehova esingafinyeziwe ukuba singesindise. Moya ingcwele, Moya wamandla, msizi wami, duduzi, restore my soul. Restore my soul. Restore my soul. Restore my soul. I need your restoration. I need your restoration before it is too late. I humble myself before you. I'm raising my voice towards you. Restore my soul. Restore my soul. That joy of salvation. I need it back. That peace that passes all understanding. I need it back. That relationship and intimacy with you. I need it back. I cannot afford to be all by myself. I will be swallowed by the raging sea. I will be drowned by the raging sea. You are the only hope for me. Help me, Lord, help me again. Help me, Lord, help me again. In Jesus' name. Umthwalo osindayo nesono esithandelayo. Ngiyasilahla behind me. I'm running towards you. With patience, with long suffering, with power, as I look unto you, the author, the finisher of my faith. I'm fixing my eyes on you. I'm fixing my eyes again on you. Amandla ami asekubhekeni. Iy'nyoka ezingilumayo ukuze upoison wazo ungasebenzi. I am looking unto you. I am looking unto you. My trust is in you. Restore my soul. Restore that joy, that love, that peace. I say that peace, Lord. I say, there's no other. I say, there's no other like you, Father. Jesus, you are my author and the finisher of my faith. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. This afternoon, this day is the day of my soul fully restored back to that position. May I walk on water again. May I walk on water again, do the impossible. But with your hand in my hand. Hold me, Lord, hold me, hold me. Never let me go again. Ooh, ngibambe ngesandla. Ngibambe ngesandla sakho ukuze ngikwazi ukuyihamba le ndlela. Egameni likaJesu. Phezu kwezwi eliphuma emlonyeni wakho, ngiyasidinga isandla sakho. Ngibambe, Jehova. Ungangidedeli. Amehlo ami angasuki kuwe. Sisho njalo indlela esiresponda ngayo. uNkulunkulu oyingcwele, ensukwini zokugcina ungibambe ngesandla, ungangidedeli. Ukuze ngibe namandla okuhamba phezu kwamanzi. Ukuze ngikwazi ukuphila impilo ehlula inyama yami, ngiphile impilo ehlulwa imizamo, ehlula imizamo yami. Ngiphile impilo impossible with man, but with you, Lord, all things are possible. Hallelujah. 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 Moya Oyingcwele. Take control. Moya Oyingcwele. Moya Oyingcwele, thatha indawo ukuze ngaphela amandla ube ngamandla ami. Moya Oyingcwele. Moya weqiniso. Moya wamandla. Ukuze ngiwele imifula nemifudlana. Nyuke intaba nentatshana. Kuzoba ngamandla akho, Moya Oyingcwele. Akube lona lo wathi, Moya Oyingcwele, ngiyabonga. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Into zikaNkulunkulu zithathwa ngokukholwa. Amandla akhe aphezu kwakho, isandla sakhe sikubambile kathi ushona kancane, bit by bit. Ushona kancane nje. Kodwa isandla sakhe sesikubambile. Ungabusangabaza. Ungabusakhala. Khala inyembezi zejoy. Khala inyembezi zomuntu orestored. Ushwebile usathane empilweni yakho. What a revival of your soul. What a revival of your spirit. Oh my God. Hallelujah. Ngicela sivule umlomo yo sonke. Sikhipha amazwi okubonga, Nkosi ngiyabonga. As the Spirit gives you words, say, "Nkosi ngiyabonga, Nkosi ngiyakudumisa. Uyinqandile impilo yami. Uyirestorile impilo yami. I'm up again, walking on water. You are the author and the finisher of my faith. I have an assurance ukuthi ngizoyishaya intambo kule marathon. Angeke ngiphele amandla. I will be like an eagle. I will fly high and high because amehlo ami abuyele kuwe. Isandla sami sibanjwe isandla sakho. Moya Ngcwele, ngiyabonga ukuthi uyayigcwalisa impilo yami. Ngizothandaza njengomuntu obuyiswe endaweni. Ngizothandaza njengomuntu whose soul has been restored. That joy is back again. Egameni, that assurance is back again. I can do all things through Christ who give me strength. Egameni kaJesu Kristu ngiyabonga. Egameni kaJesu Kristu ngiyabonga. Egameni kaJesu Kristu ngiyabonga. What an afternoon. What a day. The day of full restoration. We thank you, Father, for a vessel that you've used so that our soul will be fully restored. Bless that vessel again and again. Empower again. Gcwalise futhi again and again. Sebenzise empilweni zethu again and again. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, author and the finisher of my faith. Lord, I thank you. In Jesus' mighty name. Holy Spirit, you are touching each and every soul. Holy Spirit, you are touching each and every soul. Holy Spirit, you are empowering each and every soul, fully empowered. Uthe we shall receive power after that the Holy Ghost has come upon our lives. They are empowered by your Spirit, Lord. They are full of power again, full of power, full of virtue again, egameni kaJesu Kristu. Sathane ushwebile, siphunyukile njengenyoni iphunyuke ekugimeni lwabacuphi. Father, we give you praise. Can we put our hands together and give him all the glory that you deserve? Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Singabuyela endaweni zethu. The hand of the Lord is upon you. The hand of Jesus is upon you. You are empowered by the Holy Spirit. The Spirit of the Lord is fully restored in your life. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. If there's anyone who have never received Jesus Christ as Lord and Savior, you can come forward. If there's anyone abangakaze bamukele uJesu njengoMsindisi, ungeza phambili. Glory to Jesus. Cela sime ngenyawo sonke, bazalwane. Ngoba kuthiwa kuyenzeka bozohamba uthule uthandaza ngaphakathi enhliziyweni yakho. Uze uyofika ekhaya. Ufike ekhaya, ungene ekameleni, umbonge uNkulunkulu phambi zezandla. Bakuthi guqu guqu. Uthi, "Baba, ngiyabonga ungihambele kulolu suku. Impilo yami ayisoze ifane. Impilo yami ayisoze ifane." There's a group of those that have been sliding back. There are those that are like Peter, took away their eyes from Jesus and they began to sink. Until you cry, the hand of Jesus won't be stretched to restore you again. I heard a word from Jesus. I started experiencing the miracle of walking on water. Endleleni ngisahamba, asuka amehlo kuJesu. Aqala amanzi angidonsa, angidonsela phansi. But I thank you, Lord, ukuthi before it is too late. Abasho njalo beze la phambili, sibabeke izandla right now egameni kaJesu Kristu. Abakhala njengoPetro bathi, "Lord, help me." Lithi wakhala. What, "Lord, help me." UJesu welula isandla sakhe. Wamphakamisa, iy'nyawo seziphansi kwamanzi, abaphezu kwamanzi. Waqala we-enjoya. This time akasahambi emhlangabeza uJesu, usehamba noJesu manje. Glory to Jesus. Usehamba ebanjiwe njengabantu beshada bebambene. Uhamba ebanjwe isandla esinamandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Ukhona omunye othi, "I come back. I need your hand to restore me again." Othi, "Lord, isho ngashelela. Isho kwaphela ngami. God, you came at my rescue. Thank you for your intervention. Thank you for your restoration." Hey, Jesus. I guarantee you, you will experience peace, that joy of salvation eyakhalelwa uDavide onile phambi kwaJehova, waze wathi ekugcineni, "Dala kimi inhliziyo ehlambulukile." Wathi, "Buyisa intokozo yokusindiswa kwami." Glory to Jesus. Kunezinto ey'buyiselwa kuwe, lawo mandla ohambe ngawo, uhamba phezu kwamanzi, uhamba endleleni washona, bathi isandla siyakukhulula today. Isandla esinamandla siyakukhulula today. Moya Ingcwele uyakuthinta right now ukuze uphinde ufumane istamina sokuhamba indlela esele uJesu engakabuyi. Uhambe manje ungabusema no stop. First stop, heaven. Istop sokuqala uzoma kuso uzoba ngoba usuphakathi kwelesithathu izulu. Hallelujah. We express this from today. We express awumi itopi eningi. Awuhamba uma. This time amandla kaMongcwele ayakwehlela njengamanje. Ukuthi ugijime. Hallelujah. Ha Nkosi yami. Kube yi-express ekuhambeni kwakho. Ukuthi my first stop is when I meet the Lord. In the name of Jesus. Sishaya izandla besiseze ngaphambili abantwana bakaNkulunkulu. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Nenze kahle, nenze kahle. Umuntu uyinkosi hallelujah kuzazi. Akekho wazi okomuntu ngaphandle komoya wakhe. Uyazazi uyazibona ukuthi ungasekho endaweni yakho. Glory to sekwehle nezinga lokuthandaza. But God is faithful enough. Hallelujah ukuthi raise his servant. Ah, Nkosi yami. Namhlanje uNkulunkulu ukhulume izwi lesiqhebayo. Lithi buya buyela kwendaweni yakho. Hallelujah. Libiza namandla ukuthi abuyele kuwe. Glory to Jesus. Namehlo abuyele kuKristu omqalisi nompheleli sokholo lwakho. Thank you Jesus. Father, we thank you for what you are doing right now. You are restoring the soul. As David says, he restores my soul. The soul is fully restored. Hallelujah. The joy of salvation is fully restored. Egameni kaJesu Kristu. These are tears of crying towards Jesus. Jesus, help me. Hallelujah. I need your hand to lift me up so that I walk on water again, so that I live that life with peace and joy of the Lord. In the name of Jesus, restore that joy, that peace, that love that fail for me, that makes me to fail to understand unspeakable love. The Spirit of the Lord is touching your life right now. As I lay hands upon you, you will experience restoration of all things that the devil has stolen from you. And you are fully restored back to your position. You walk tall again. In the name of Jesus Christ of Nazareth, you walk tall again. In the name of Jesus, devil has failed. And the devil has failed dismally. In the name of Jesus Christ of Nazareth, ake simdumise sishaye izandla. Hallelujah. And make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise. Give him all the glory that he deserves. Give Jesus the glory, the best that you can give. He deserves all the glory in the name of Jesus.